Sanibonani, igama lami ke mina ngukwazi Nsele. Welcome to my YouTube channel. So, njoba nazi ukuthi njalo ngalezi insuku siyahlangana sixoxe ngezihloko ezahlukahlukene nangezinto nje ezahlukahlukene. Ngifuna nazi ukuthi njalo mangizokhuluma ngisuke ngakhulumi into ukuthi vele 100% iqiniso kodwa iqiniso ngesingami, which means umbono wami ongenzeka umbono wami ungahamselana nawo, ongenzeka futhi umbono wami uhamselana nawo, ongenzeka ukuthi into engiyibonayo nawe uyibona ngeso elifana nelami, ongenzeka futhi ukuthi whatever ngishoyo awuboni ngaleyo ndlela. So asike isidingo sokuthi silwe nokuthi mhlambe kuze kuthiwa kuyabulawana ngombono wami. So just umbono wami nami ngendlela engifisa ukuthi sibonisane ngayo ezabantu, sikhulisane la sikwazi ukukhulisana khona, because njengoba siphila lapha emhlabeni vele siphila lawo nembono, akusho 100% engishoyo. Right. So isihloko sethu sanamhlanje ngizokhuluma ngaso, sokhuluma ukuthi wenza kanjani ukuthi ubalansise amalungelo ase South Africa, ekakhulukazi amalungelo ezingane nabantu besifazane plus noMthetho wasekhaya ekumuzi wakho as umuntu wesilisa au umuntu wesifazane. Nenza kanjani kulezi zinto zibalance ngaphandle ukuthi kube ngazuthi manje khona ophethe omunye ngesandla sensimbi, ngathi khona omunye ongakhululekile njengoba siphila lapha ekhaya siwumndeni zama ukukhanda umndeni. So ngaphambi kokuba siqhubeke no topic yethu bengifuna ukwazisa ukuthi you can always book i-studio sethu lesi sirecorda kusona njengamanje le video, studio sethu so music, so you can always record maskandi noma ngabe luphi uhlobo lomculo. So udingi nokuthi uzusebenzisana nama producers wethu, you can always come with your own producers and you can come nabantu bakho nama client wakho nizoba recorda lekhaya. It's very cheap, 200 rand per hour. Is it 200 rand? I think it's 150 hour if I'm not mistaken. So 150 hour you can just work in the way. It is very fresh and yinhle kakhulu. So going back to our today's topic, ungenza kanjani ukuthi uqhube umthetho wase South Africa wamalungelo ezingane nabantu besifazane, uphinde futhi uqhube amalungelo akho noma uqhube umthetho wasekhaya ezomnomzana? Ilula ke lento. I always tell abantu, so mhlawumbe umuntu wakho wesifazane uyakutshela ukuthi myeni wami la ekhaya angiboni ukuthi izinto kumele zihambe ngalendlela ngenxa zokuthi umthetho weSouth Africa usho kanjena. Ngicabanga ukuthi izingane masoyikhulisa ngalendlela silimaza amalungelo ezingane nani. So I always tell abantu besifazane ukuthi sometimes amalungelo anokungasebenzi ngalendlela esifisa ukuthi sakhe ngakhona emndeni yethu, noma nokungasebenzi ngalendlela esifisa ngakhona ukuthi izingane zethu ikhule ngakhona, ngoba akusiza ukuthi ngoba nakho amalungelo sekumele swathathwa letha ekhaya njengoba enjalo. You can always go back and pick okuncanyana okungamalungelo ezingane, uphinde futhi uyelapha uyocaphuna okumthetho wasekhaya ofisa ukuthi izingane zakhe ikhule ngakhona. For instance, athi umuntu wesifazane mhlawumbe oshade naye athi ngenxa zokuthi sishadile baba lekhaya, angicabanga ukuthi ku right ukuthi ushaya umthetho maqede kwawena lo mthetho ongawugcini. So uma ushaya umthetho uthi lekhaya isikhathi sokungena akuba u6, sonke asingene ngo6. So if uthi singene ngo6 nawe lo mthetho ugcine njengoba baba lekhaya ungene ngo6, which is eqinisweni it's not iqiniso eliphelele ngempela ukuthi wena ezindoda mawushaya umthetho nawe lo mthetho kumele ulandelele. Ngenxa zesintu, thina njengabantu besintu thina sikhulise ngesintu, so angimele ezintweni esizikhulumayo silahlekelwe isintu neqiniso. Akumele futhi ukuthi uma ushaya umthetho kube umthetho owodwa. Uma ushaya umthetho wezingane zabafana, izingane zamantombazane ehambe ngalo mthetho, uthi uma ushaya umthetho wezingane zamantombazane kube nemithetho ehamselana futhi nezingane zabafana. Kodwa ukhona futhi omunye umthetho owodwa othi uma ushaya kube umthetho nje osegcekeni othinta izingane zabafana phinde futhi uthinta izingane zamantombazane. Phinde futhi kube noMthetho ukuthi uma ushaya nje wazi ukuthi lo mthetho uqondene nje nezingane zami zabafana, lo mthetho uma ngiwushaya nje uqondene nezingane zami zamantombazane. Umthetho wekhaya ke wona lo sugcina uapply kuthina sonke, okuyimi ezumyeni walekhaya nonkosikazi wami, uphinde futhi apply nasenganeni zami. So umthetho wethu sonke umthetho kababa, which means umthetho kababa wami okuwuye umnikazi walomuzi engiwakhile. Ingakho ke ngokwesintu sithi mina anginali ikhaya noma nginawo umuzi kababa. So uma kukhona umthetho engushaya lekhaya kusuke ngewona umthetho wami, kusuke kumthetho kababa ozala mina njoba kuumuzi kababa. So uma sofuna ukuthi sisebenze amalungelo la ekhaya, amalungelo kabani emzini kababa. So as much as sofisa ukuthi kube nezinto ezithile izoba flexible for izingane zethu la ekhaya, kodwa akumele sikukhohle ukuthi lo muzi lo umuzi kabani, ngenxa zokuthi unkosikazi wakhe engakwenza ukuthi akushintshe emthethweni kababa wakho kanti uselahlekisa indlela izingane zene kumele ikhule ngakhona. Mhlawumbe nje noma ngingeze ukujula kakhulu ngokwenkulumo yami, asike nje senze sibonele ukuthi la ekhaya kuno round
urawundi ke ilapho esivama ukushisa khona impepho noma ngabe indlu yakagogo noma ngabe yindlu lapho esikhuluma khona namadlozi kunomsamu ke lapha and then kunensika phakathi nendawo. So ngifuna nje ukwenza isibonelo esilula. Ngapha ngaka right kurawundi kuhlala abantu besilisa, ngaka left kuhlala abantu besifazane. Angazi ukuthi ngakini nina nenze njani noma kini nenze njani, kodwa thina ekhaya kunjalo. Abantu besilisa bahlala ngapha kwesokudla, abantu besifazane behlala ngapha kwesokunxele. Abantu besifazane benendlela ethile abahlala ngayo nje behlela lapha kwesesinxele, noma ngingeze ukuya deep ukuthi bahlala kanjani abantu besifazane, o umuntu onjani ohlala enabe, umuntu onjani ohlala afinqe imlenze noma kuhlale agoqe imlenze, umuntu onjani ohlala eqojame. So which is abantu besifazane akuvumelekile umuntu ahlala eqojame. Ngapha kubantu besilisa banendlela yabo futhi nakhona yokuhlala. Umuntu ovuma ukuthi ahlale eqhwakele ubaba womuzi. So ke mase kushaya isikhathi ukuthi ushisa impepho lapha emsamo, ubaba uyehambe ayoshisa impepho okumfana kuqojamela emva kwakhe ubaba amephambi kwakhe okumnikazi womuzi. So ethi meyikhuluma lapha emsamo okumfana okuyinkosana kuhlela emveni kwakhe kumlalelo, ungabafanyana abancane abalama inkosana ababamba imbuzi noma na inkosana ibambela imbuzi, ilalelo babekhuluma. Akuyi kube ingane entombazane esondele eduze kababa izoba seduze kababa ubaba meyikhuluma. Ingenxa zokuthini na lo baba nje bekhuluma lapha lengane mfana kunezinto ezithile ezifundayo enkulumeni kababa ke ekhuluma lapha emsamo. Njobe ingane zamantombazane ihleli lapha sihleli noma wazo noma nogogo khona lapha ngaka left. Izizathu ukuthi ihlale lapha kwesokunxele ingenxa zokuthi okuningi okukhona la ekhaya okukhulunywayo nokuyimfundiso kusuka ekutheni njoba ihleli ngapha lezi nobaba wazo futhi zikwazi ukuthi zibe neaccess ukuthi ifike emsamo, nongabe baba uyadlula emsamo ushe ifundisile lezi ingane zabafana. Kanjalo lezi njoba isihleli noma wazo ngendlela ezihleli ngazo kunenhlonipho nezinto ezithile kumele beyigcina. Bahlali nje beveza amahlombe kumele behlale behloniphe ngenxa zokuthi ngolunye usuku bayohamba bemizini yabo kufanele ukuthi bebe nendlela yokwenza. Njobe behleli lapha kwesokunxele okuningi ukuthi vele njobe izingane zamantombazane ekugcineni possibility uzangabe bephelele ekhaya ngokweqiniso, and laba ibona kumele bevuse lo muzwa lekhaya, and ubaba kumele lethe imfundiso ezokwazi ukuthi lezi ingane lezi ziba manomzane osukwini lakusasa noma kusasa. Lezi amantombazane njobe ehleli noma wazo ngenxa zokuthi ekugcineni kumele zivuse imizi yazo zibe omakoti bakusasa abaqotho njengoma wazo. And ingakho uma uthatha umakoti ufisa ukuthi umakoti omthathayo kube umakoti ozobe isibonele esihle einganeni zakhe kakhulukazi lezi zamantombazane njengomama wala ekhaya. Izingane zakho ikhulu esifana nomakoti wakho zibukele kumakoti wakho. So ethi mesefikile kumakoti wakho la ekhaya yena ngendlela akakhuliswe ngayo mase ufuna ukuyishintsha leyo ndlela leyo ngenxa zokuthi ufuna ukuaccommodate lamalungelo kaHulumeni kulomuzi wala ekhaya. So mina maselithela mina njengomnomzana la ekhaya angifisi ukuthi ngilahle umthetho kababa, but ngenxa zokuthi mina nawe emakoti wami siya understandana ukuthi siphile esikhathini sanamhlanje kunoma ngabe imuphi umthetho esiwushayayo, yebo khona singawusebenzisa umthetho wamalungelo ngokuthi izingane zethu as much as uyifundisa ukuthi zibe omakoti zifundisa ukuthi ziba mina ngifundisa ukuthi ziba manomzana, but ekugcineni kumele kube nalento lesihlanganisa ngayo ukuthi zibe zazi ukuthi zingaba la ekhaya futhi ekugcineni kumele zihambe ziyofunda zinamalungelo ukuthi zibe neaccess esikoleni, zinamalungelo ukuthi zona kumele zikwazi ukuthi ziyimele. Sekuwethu ke lo mthetho lesifuna ukuthi sikhulise ngayo ingane zethu nezinto eziningi ehlukahlukene. So mina njengobaba wala ekhaya noma njengomyeni wala ekhaya mangithi kuwena njengomakoti wami ngisacela ukuthi ungene la ekhaya ngo5 noma wonke umuntu wala ekhaya ngisacela ngena ngo5. Mangibeka lo mthetho awukwazi ukuthi mina ngithe wena njengomama wala ekhaya wonke umuntu angene ngo5 wena masuthi nawe baba kuzomela ungene ngo5. Ingenxa zokuthi lo mthetho ngubeke ngoba ngazi ukuthi ngifuna ukuthi ulandeleleke kanjani. Angisho ukuthi mina ngizowenza kodwa ngiyafisa ukuthi wenzeke la ekhaya ngoba wena njengomuntu engimshile la ekhaya ukuthi akade ingane za la ekhaya noma ngikhulisele ingane zami ngiyafisa ukuthi ingane zami ibukele kuwena. So uma wena uzophikisana nomthetho wami kahle njengamanje awusaphikisana nomthetho wami uphikisana nomthetho kababa. So mina mangibeka umthetho ngiwushaya kuwena, wena ngilindele ukuthi wena njengomakoti wami ukuba lo mthetho udlulisele ingane zami. So mina ngingangakwazi ukuthi ngiwufake lo mthetho einganeni zami, kodwa mina mangiwufakile kuwena njengonkosikazi wami mina ngiyinkosi kufanele ukuthi lo mthetho wena uhambe uyotshela kulesizwe singaphansi kwethu okuyisizwe kuyizingane zethu, which means njengoba mina ngiyinkosi nawe lekhaya ufana njengengane ngokwesintu. So nomakoti uye kahle oyingane endala lekhaya, ingakho kufanele ngibize ngobaba njengoba nalezi ingane singibiza ngobaba ngoba zibukela kuyena. Yena mayengihlonipha nezingane ezokwazi ukuthi zingihloniphe ngendlela umakoti wami yena akangihlonipha ngayo. So angifuni ukuthi ngenxa zokuthi sekunama 50-50 namalungelo ngifundise izingane zami zabafana ukuthi
ngize ngishayela ukuthi aziwashanga izitsha ayiphekanga kube kukhona ingane zamantombazane lekhaya kumele ipheke akuyona impoqo ukuthi kumele kupheke ingane entombazane kodwa ingane zabafana kumele zenze imisebenzi yabafana ingane zamantombazane zenze imisebenzi yamantombazane akusho ukuthi ingane zalekhaya angeke zamantombazane angeke zibuyise inkomo futhi angeke zihambe ziyolusa angeke ifundise ukuthi kuyini khona iyini imfuyo kodwa iqinisena akuyona into engaze kuthiwa ngiyayishaya ingane zamantombazane ngiyishayela imfuyo abafana kumele bejezisele imfuyo uma ingabuyanga abafana kumele beshayele ukuthi bahlulekile ukusenga abahlulekile kubamba amankonyane bahlulekile ukuthi bediphe inkomo abafana babhekana lo msebenzi loyo kodwa ngenxa zokuthi siphila kulesikhathi sedemocracy sofica ukuthi befuna ukuphambanisa abantu besifazane noma befuna ukuphambanisa ukuthi manje ufica ukuthi ingane yomfana ishayela ukuthi ayiwashanga izitsha ngane mfana shayela ukuthi ayiphekile kodwa ekhona amantombazana la ekhaya so kumele leyo nto leyo ikhule ingane yomfana ikwazi lokho ukuthi yini mina umsebenzi wami njengendoda umsebenzi wami njengendoda ilokhu nalokho ihambe kulezi ifundiso ezifaka ubaba wayo noma kule mfundiso umthetho walekhaya ongawona umthetho wami nami ongumthetho kaBaba so ingakho kubalekile ukuthi indoda nendoda noma ingane yosilisa ihlezi inayo wabeseduzane ngoba lo mthetho ushaya kumele kube umthetho uyawufundisa uyisi so ke lo mthetho ke lo mase ufakile egcekeni lingane makukhona ephambana noMthetho la egcekeni so wena njengomama walekhaya uma kukhona ingane engasezwa ingakho kubalula ukuthi ngizokuceba ke wena kubaba wakho noma ngizomtshela ubaba wakho ngoba lo mthetho uphula akuwona wami njengoma wakho nami la ekhaya ngingane umuntu oshayela umthetho ubaba walekhaya okuumyeni wami okubaba wakho wena so uma sekukhona uma umama esebikile kumina njengobaba walekhaya uzama ukushaya lo mthetho yimina ke manje kumele akhiphe isijeziso uma ingane sihlonga ndlebe ingasezwa sengibona ukuthi siphumile esandleni ngaleyo ndlela lengaphezulu kwamandla nami njengobaba walekhaya kunabantu abasemva kwami okuyibona abangithumile ukuthi ngishaya lo mthetho okubaba wami umbaba wami engasekho emhlabeni kuyangiphoqa ukuthi ngihambe ngiyokhuluma lapha emsamo ukuthi hayibo nazi into zonakala la ekhaya kunje nami ngiyobika kwabadala uma izinto ziba ngaphezulu kwamandla ukuthi nami zangihlula kulomuzi nginali ilungelo lokuthi ungilanda ubaba wami uma esaphila kubo yena umuntu oqondisa lezi zinto ngoba kunezinto ezigcina ziba ngaphezulu kwami ngokuba nami lo mthetho awushawa yimina mase kuzoba khona imithetho esivumelana nayo sinonkosikazi wami ukuthi inkosikazi ilendlela mina ngifisa ukuthi sikhulise ngayo ingane zethu athi naye baba ilendlela nami ngifisa ukuthi sikhulise ngayo ingane zethu azikhululeke manje zingafani njengathi nangemndlela esikhuliswe ngayo so leyo mthetho ke imithetho emisha esesizama ukuthi siyivuse ikwazi ukuthi ibalance isimo la ekhaya ngokweingane noma ngendlela esifisa ukuthi ingane ikhule ngakhona so kwesinye isikhathi masishaya umthetho noma siveze into ethile akuphoqa ukuthi lo mthetho usulandele sonke la ekhaya ngenxa zokuthi sikuma department angafani mina la ekhaya ngiyinkosi wena nkosikazi wami winkosikazi kunezingane lapha esizele mina mangishaya umthetho akuphoqa ukuthi lo mthetho ngiwulandelele kodwa khona umthetho womuzi nami kumele ngiwulandelele okumthetho washaya ubaba so nami nginemthetho engilandelayo la ekhaya which is umthetho oqala ukuthi mina ngenze isiqiniseko ukuthi la ekhaya uma kukhona izingane ezigulayo mina njengomyeni ngihambe noma njengobaba wale ekhaya ngiphume ngihambe ngiyolanda insiza kusebenza insiza zokuthi nina nivikeleke la ekhaya zithi ngilandi inyanga izoqinisa umuzi lokho umthetho wala ekhaya uma kumele kunento ethile kumele mina ngihambe ngiyosebenza ngilanda inkomo ngihambe ngiyoshweleza ngenxa zokuthola njengonkosikazi wala ekhaya awukwazi ukwenza lokho mina nami nginemthetho kumele ngiyigcine ukuthi umuzi wala ekhaya kungena ngo6 amanzi la ekhaya awangeni after 5 awangeni la ngaselishonile akuwona umthetho wami le umthetho wabeka ubaba umthetho kumele siwulandelele sonke la ekhaya so ngiye ngibone lapha engazuthi iphambana lapho lento yamalungelo nendlela nemithetho ekumele ilandelelwe ekhaya egcekeni masivusa umuzi noma sakhile so kumele kuboniswane lapho ku-understandwane ukuthi imuphi umthetho kahle okumele ulandelelwe kwahulumeni noma umthetho walekhaya engicabanga ukuthi umthetho walekhaya kuye kube umthetho onqa phambili futhi umthetho obaluleke kakhulu okwazi ukuthi uyikhulise ingane ikhule ibe indoda ikhule ibe umakoti wakusasa ibe unkosikazi noma ibe umfazi wakusasa oqotho ngokwazi ukuthi lekhaya umthetho wakhona uhamba kanjani mawukhuliswe intombazane kumele iphathe kanje umfana kumele iphathe kanje kumsebenzi wami mina njengobaba walekhaya ukuthi ingane zabafana ngibe isibonelo esihle kuzona umama walekhaya abe isibonelo esihle enganeni zamantombazane kuphinde futhi mina noma wabo simasihlangane kanje usuthu siphinde sibe nomthetho ozosenza sibe isibonelo esihle kuzona zonke lezi ingane zethu kube nomthetho esushayela ingane zabafana kube nomthetho esushayela ingane zamantombazane kube nezinto ekumele ilandelelwe ingane zabafana kube nezinto ekumele ilandelelwe ingane zamantombazane ngaphandle ukuthi uyabahlukanisa ngenxa zokuthi vele njengoba bekhula bazokhula separate lo uzokhula athatha indlela ebhekele lo athatha indlela ebhekele so akusizi ukuthi ufundise umfana ukupheka as if mase uyogana
kanti nanga umuntu oyogana kumele ngolunye usuku akwazi ukuphekela umyeni wakhe aphekele indoda yakhe. So angeke ufundise umfana uzombulala ngenduku umbulalela ukuthi ngenxa zokuthi like asiphili 50-50 ayikho into yamantombazane ayikho into yomfana. So it's very important ukuthi ingane zabafana sikhulise ngobufana, ingane zamantombazane sikhulise ngomntombazane ngoba umuntu wesifazane kumele hleze umuntu wesifazane, umuntu wesilisa kumele hleze umuntu wesilisa, ihamba nje lapho. Whereas inhlonipho kweqhamuka khona ezintweni ezikanjalo. So umthetho oshawe ekhaya sengivala akuwona umthetho wami njengobaba wale ekhaya, ngishaya umthetho kababa wami, ingakho kumuzi kababa. Nami mhlazane engasekho izingane zami lokho engifundise zona mhlazane zivusa imizi yazo zizobe ngayona yazo leyo muzi, zizobe ivusa umuzi wami ongubaba wazo, okuyokuthi noma ziwushaya umthetho zobe zithi shaya umthetho kababa, umuzi kababa lo ilapho. So ngiyabonga kakhulu. You can subscribe and expect more videos every day. Not every day, I mean every Thursday. So ngiyabonga kakhulu ukwazi Nsele Nkandla Mahlatha Mnyama. Ni sale kahle, ngiyathemba ukuthi kukhona lekufundile namhlanje. Bye bye.